Net la kuyabheda lapha. Kodwa sizozama. Ngiyasebenza la ngimfundisa umtimande. Yeah. Wayini lapho. Khona manjalo isigodi iSouth Africa umholi umqabulo wamaketanga ubupha no stop and go nanga umqabulo wamaketanga ubupha shothi ke wena umqabulo wamaketanga the chains of poor waqabula la ekhaya kukwamathe sifikile la John okay introduce yourself your name your surname. I'm Johan Erlang from uPhongolo. NgesiZulu nje ngwala ingane uPhongolo. Yeah. Ngesingisi sakho siyeke isingisi manje. Siyeke isingisi manje. I-business yakho wenzani uba niwenzani sithatha usibeke. Ayanda mina ifamily yami iqale ngo83 la uPhongolo. Yes. Ubaba noGwaja uyaziwa vele wonke umphakathi. Umama wami umemquki Erlanki number 1 ke futhi impilweni yami. Yes. Ngiqale ngo 1990 la uPhongolo nefamily yami. Yes. And last khona nje nasikhona ngomphakathi and kufika enhlizweni yami ikhathi ngibona ivideo yakho uyifakile kwi-media ukuthi cha basifanele sizolungisa lapha. Yes. And ngibonga nawe futhi ngelento oyenzayo. Yes. Inhle impela. I-business lakho lokhu uqale ngo1990 wenzani what are you doing? Ngidayisa igrosa. Kusiphi igama lesitolo? Mase Pick and Pay. Yes. ePhongolo isitolo sasekhaya. Yes. Nasejunkie. Yes. Kumtshali nakusuka ku Pick and Pay nase DIY kuSipho no Petros. Itolo nje esla uPhongolo esikuso thina. Yes. And yeah, so iloko nje sikwenza sidayisa igroceries, sidayisa ihardware. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ongitshela le project plus or minus. Okay, ithatha isikhathi esingakanani kwi-budget ingene kangakanani ephaketheni and into engakanani 3 room 2 room 1 room. Skande 3 room igenge yami ibe involved ngakho lokho. Imali engibanikile is 150,000. Asibonga kakhulu umuzi wase-South Africa makuthiwa True Rainbow Nation yilokhu esikhuluma ngakho ukubambisana sibe ndawonye ukuthi usizi lokwamakhelwane usizi lwakho ngoba mawuyeka umakhelwane eso season into ezokwenzeka lapha kuzokhula leya ngane leya entulayo igcina ukuthi wena ukhanda stairs sodaka ngoba leya ngane izobe izontshontshela wena kodwa makuthi siyabhekelelana ukuthi usize lapha kuzosilekelela mina ke Junk shop. Sitolo somphakathi. Sitolo sodumo. Wangafika ejanga kwafika uPhongolo. Mangafika nje ejanga kwafika uPhongolo. Alright. No asibonge kakhulu. Ngiyabonga nje nami ukuthi kanti amavideo engiwenza abekwa nabelungu umlungu kodwa ubona ukuthi is deployed. Is a deployed black man. Ngwakunene isibongo. Ngwakunene isibongo. Siyabonga umtimani mina ngongwenya ithakazelo zakwa ngwenya zakwa kunene umtimande ongwenya. Okay, mina ngongwenya mina. Okay, wena. Okay, right. No, siyabonga umfowethu ngempela asibonge kakhulu umsebenzi wakho omuhle. Angeke ngikhohlwe ke nawe ukuthi ke ngibonge uHalfway Ford Push Epstein okwazi ukuthi asinikeze imoto sikwazi ukuthi siyofika la ibona then omunye umuntu yiphile company uMabuza kukhanya project uengineer wasebhalito osifakela udiesel wasinika ibudget enkulu yokufaka udiesel sikwazi uround noma ikuphi la sifuna ukuya khona ukuza nje wethu la sihamba ngodiesel wakhe sihamba ngemoto yakwa Halfway Ford Push Epstein. Siyabonga kakhulu ukuthi masifika la sesinelinye ekhaya kwaJohan sekuyikhaya lethu noma yini esifuna sesofika la sithi John lapha ngathi kunesikhala ngoba nina ni busy mina ngiyiso lokuxhuma umphakathi oxakekile nabantu abangaxakekile yilokho into esidinga eSouth Africa besidinga umuntu oproject manager ozoxhuma umuntu oxakekile nomuntu ongaxakekile kokuphela ngoba abantu babhizi. Ngiyabonga kakhulu my brother uphile mfowethu. Ngibonga ngivungudlulisa mhlambe ukuthi kumphakathi ukuthi ukunikela akusikhona ukuthi fanele ube nento eningi ukunikela. Yes. Into esenhlizweni and mawukholwa ulalela the Holy Spirit. Kuyafika enhlizweni yakho ukuthi noma into encane ngisha isinkwa mawunganika umakhelwana lokho okukhona
singathi kuzofika omunye asibe ngenhliziyo evulekile ukuthi makukhona into wena ongayenza kumunye sibuye ngaphandle sinikele kuzofika ngesinye isikhathi kodwa kwamanje ngiyacela ukuthi ababuka futhi ama video ukuthi ngicela ukuthi sikhumbule ukuthi we can help ngisho ukuthi into enkulu encane indlu namhlanje kusasa umuntu umkhiphela itshe endleleni we must do that all right and ngibonga kakhulu ukuthi bekhona namhlanje nobaba William angazi ukuphi baba uzosondela sondela baba sondela and baba William for wena ngifuna ukutshela ukuthi siyakusaluta namhlanje yes okwenzile ifamily yakho uyithuthile yaze yafika la ikhona namhlanje I salute you uyezwa and sibonga kakhulu namhlanje singafika sikusize nawe nomndeni wakho and ngifuna ukutshela ukuthi sikwenza ngenhliziyo ukuthi ujabule ube happy baba uyezwa nengane zakho nomndeni wakho uhlale ngendlela ehumane yabona Yezwa ndoda. siyabonga kakhulu baba uyezwa enkosi kubusisa John yonke into enzekela ekhaya ingalengane yebo qiniso mina ngabona ivideo yalengane lengane ikhubazekile benginikeza wasaphumla uphumla nangu makhelwane okay this makhelwane wazi usizo lwalengane wathatha ivideo wanginikeza ukuthi kunengane la ekhubazekile ikhasa ihamba mo ngekhanda other than ukuhamba ngenyawo indaba ahlala kuyona bebe u11 I think like bebe u11 endlini uthothi iyo ayibona ivideo yes so yonke lento eyenzekala is about this child yonke into eyenzakalayo is about this child namhlanje ngamveza namhlanje kancane ngiveza kancane wena ubizela abantu wena ubize bonke labantu yonke into eyenzakala la ekhaya is about this child into engizama ukuyisho ke John ukuthi see most of ama Africans khona into esinayo umuntu maye ethole ezele ingane edisabled abantu besilisa banayo lento yokufuna ukubaleka ukuyibalekela avela ayineglect athi no kithi ayizalwa ingane nje babo lengane angazi ukuthi ungakuphi neSouth Africa kodwa lengane uyabo ukuthi iphethe isibusiso esingakanani shintsha impilo zabantu bonke so ngizama ukuthi bafowethu nodadewethu mawuzela ingane akusiyo eyakho ingane kaNkulunkulu into ephethwe ingane akusho ukuthi icondition yayo mayimi kanje uzoyidedela into ayiphethe baningi abantu abazele izingane ezikhubazekile endlela zonke kodwa abantu besilisa ababaleka ethi no ngeke kithi ayizalwa ingane nje babe namagama lokho kungena phansi kubahlumeza abantu besifazane ngoba lengane sayenza sinawe so2 masenza lengane sasingazi ukuthi umphumela uzoba kanjani so namhlanje kuhle la ekhaya bonke abantu bajabule kodwa bajabuliswa yilengane lengane eneglectiwe ngababa ubalekile ubaba uyesaba ukusondela eduze kodwa lengane shintshe impilo ngiyacela ngiyaqhuquzela ukuthi bafowethu nodadewethu ukuthi ingane injani ingane eyakho thatha njengoba kunjalo uyiphathe mhlambe kukhona okukhulu ngiyabonga kakhulu mfowethu ukuthi ke mawubona ivideo usukume I'm happy I'm more than happy ngicela ukuthi ke ubize abaphathi bethu bedolobha ke manje ba ya cha ngibonga kakhulu Ayanda ngibonga kakhulu yezwa ngizokwenzayo inkosi kubusisa okugcina nje ngifuna ukuthi futhi ngibonge i-team yami elapha uPetros noSonya noSipho nomtshali umsebenzi abawenzayo mina ngiyafika ngiyakhuluma kodwa umsebenzi wenziwa ubo wakhulu okugcina nje ngifuna ukudlulisa ukuthi abaningi bathi kanti ukuhlupheka kuningi kakhulu emhlabeni uzogcina kuphi akusiyi ukuthi izogcina kuphi nganza kwethu qala ukuthi baningi kakhulu abahluphekile izinto ehluphekile ingahluphekile zibeziningi ngcono ngingaqali cha qala if you can change a life of one person yes you've improved 100% of that person's life ngiyabonga kakhulu masipala sibona ibe khona baba sizandla noSpy Drop noPhongolo
Ngicela ukuthi abo deputy Nsondele inkosi imbusise nganza kwethu. Haleluya. Ngiyabonga. Sibonga.